nebhodlelana nje wathi Yebo, angiliphuza. ngingavuma lapho ukuthi kunebhodlela ngangafika nalo ngoba ubaba bewumuntu ethi masithi ngesikhathi kuphela umsebenzi noma besilala noma inyanga yonke Bese ngithula kakhulu endlini. Kungekho into enziwayo endlini. Yini inkinga akutshela ukuthi hayi i-stress? Hayi. Ngoba ukuthi nje masihlele lapha emsebenzini nabangani siyaxoxa phela sabantu siyabonisana. Hayi njengoba sabantu besifazane siyathanda Akusona i-stress ilento le owangithengela yona. Kanti wakuthengelani bhuti? Kona ibhodlela nje awangifikela nalo. Khona ngizokhuthala ngoba ngisakhuthali ngoba angithi kwaba lona lodwa ibhodlela engalithenga. Yebo. Emveni kweminyaka emingakhelela ibhodlela lisasebenza. Phela manje angithi lento ukuthi siyakhela ngaphakathi emzimbeni Hayi kumini. ngeke baba. Ima bhuti, wena uthi umama wakuthengela ibhodlela okuqala. Yebo. Waliphuza lelo bhodlela. Wasuyayiqhubekela wena eceleni wawuyithengela ibhodlela owaqhubeka nalo ngoba ulifundiswa umama ibhodlela. Maye le bhodlela seliyaqekedula manje umama uyakhala. Sengibuye ngihambe nami ngiyolifuna ngoba waba wrong nokuthi wafika wathenga wangitshela ukuthi ngilitholephi. Sengibuye nami asimebuyile ngicela imali ngishaye ngazi ukuthi hlasimbe ngiyothenga ngithi ukuphuza ke kancane mbijana. Ngishaye ngazi ukuthi ngiyophuza kanti angisayi ukuphuza sengiyolala nalabo abanye amantombazane eceleni. Manje inkinga phela ngifuna ukuthi ngiyazi ukuthi leli bhodlela njengoba ngakuthengela first day. Wena nje manje lamabhodlela owaphuzayo wabekaphi ngoba ngiwabona endlini. Phela ngisuke ngikufihlela ngoba ngisuke ubone njenganomuntu owenza kahle ekhaya. Kube ngazi ukuthi angisaqhubeki na ngifuna kube ngazi ukuthi wena. Manje inkinga uyabona ke lento oyishoyo ukuthi mina ngakunika ibhodlela. Right mina ngawona ekuqaleni ngoba bengifuna kufudumala endlini. Manje yini into edala ukuthi wena njengoba mina ngathi ngilethe ifudumala endlini wena usuyaphuma uphinde uyo-add libhaliwe nje lela bhodlela ungafunda uze ukuthi uphuze ugcine la. Masugcina la asafuna usuqhubeka. Manje mama manje wena uyaqhubeka uhamba umithisa ngoba umithisa umthwalo sokowami. Mama kusho ukuthi angeke Ngibabingeleleke abathandi nabalandeli abakhulu bomzansi podcast. Oqalayo ukungena kuleli page umzansi podcast lo igama ngumzwandile ngwakamsani. Bafowethu ngithi angibongele kakhulu bafowethu isupport engithola kubalandeli bomzansi podcast bese ngiyakusho lokuthi bafowethu ngiyanothisa kakhulu ama comment enisuke niwasho futhi ngiyathembisa ukuthi ngizozama ukuthi ngilungise lapho nisuke nisho khona. Ngiyabonga kakhulu lapho. Singene odabeni la namhlanje. Namhlanje sivakashelwe umama la. Umama Sinikiwe Khumalo. Umama usinikiwe Khumalo. Umama usinikiwe Khumalo ke usivashele ngodaba lakhe oluserious kakhulu labafowethu othi ucela eyasemasaneni bengicela ngilekelele la engisize kulolu daba engibhekene nalo selungihluphe kakhulu ngingazi ngizokwenza njani kodwa ngithe uma ngithi ngiyabona ke la kwezokuxhumana ngabona ukuthi hayibo nanku umzansi podcast ubasiza abantu ngase ngithi hayi nami ngiyayicela yasemasaneni ngisize kulolu daba mhlawumbe izokwazi ukuthi ngisize mama. Yebo. Ngizocela ubingelele abalandeli ke nabathanda abakhulu bomzansi podcast. Ubatshela igama nesibongo bese uyabapha ke nodaba ocele ukuthi sokusisa ngalo. Ngiyabonga. Sanibonani babukeli. Mina igama lami ngusinikiwe Khumalo. Nginenkinga la ngicela ningisize bandla. Inkinga yami engibhekene nayo ngishade nomyeni wami. Bekuhamba kahle. Mina umsebenzi engisebenzayo ngunesi. Umyeni wami betohoze ekuqaleni engakayenzi lento esesixabana ngayo. Waphelelwa umsebenzi. Ngathi akunani ngoba vele sesindawonye sesinto eyodwa. Ngizoqhubeka nempilo njengoba impilo yethu sobabili sobamsana. Hayi ngihlale ke nobaba kwami sihlele khona ekhaya. Ngiyaphuma mina ngiyosebenza ubaba usale ekhaya abheke ekhaya ukuthi kunjani nezingane kanjalo. Benginesisebenzi sentombazane beyisebenza egcekeni
yena ubaba ke bewumuntu oyenselwa konke ekhaya. Manje inkinga sengibhekene nayo manje ubaba ngihleze ngine-stress, ubaba ulokho enamacala ngaphandle. Hleze kunenkinga ehleze efika khona la kumina. Sorry ma ungene emadevini. Bengicela ubabekele nje ababukeli ukuthi inkinga yani le inkinga. Yebo ngisachaza. Okay. Inkinga nje sengibhekene nayo kubaba. Kunezingane ezifika ezihlukene izingane omama bazo. Sofika kuthiwa sizoletha ingane eyababa la ekhaya. Ngelinye ilanga kuqhamuke enye ingane kuthiwa eyababa la ekhaya. Ingane seyifike kumina sezu3. Njengoba ingane seyifika kumina sezu3 zingaphezulu kwamandla ami, nami nezami ingane. Ingane zonke lezi supportwa yimina. Ubaba akasebenzi. Hayi ukuthi ngiyamgxeka cha. Vele kuba khona njalo empilweni ukuthi masiphila iphiwa ayifani. Yebo. Kodwa ngamukela ngoba umyeni wami ngiyamthanda. Kodwa into seyangenzela yona ke iyona isinto engiphatha kabuhlungu. Angisakwazi ukuthi ngixoxe naye. Angisakwazi ukuthi ngibonisane naye zonke izinto engicabanga ukuthi yenza. Noma ngabuya emsebenzini ngiyafika ngijijela isikhwama sami ngithathela ithawula ngiyobhava mase ngiqedwe ubhava ngibe busy nento zasemsebenzini. Angisena isikhathi sakhe naye ubaba sokuthi singaxoxa ngoba Sithi ayisekho imfudumali ekhaya. Ayisekho ngoba kubhlungu ukuthi ngilahle lezi ngane ezilethwa la ekhaya. Ngizwa inhliziyo yami ingane ayinasono ayazi lutho ingane. Izalo ngaye ubaba ingane ifike ngathi thina abazali. Yebo. Njengoba oma wazo bezilahlile bezolahlela kumina. Phela ngiyamukela ngoba ubaba lo uyavuma ukuthi ingane ezakhe. Manje yona inkinga engikhathazayo emoyeni mangihlele. Ngimbuka sokuyenye into angisamuki njengendoda ephelele ngimbuka ngoba akangilaleli ngisayikhuluma lento bengangilaleli ngimtshela ukuthi ngicela baba uhambe kahle ngendlela ohamba ngayo buka umnotho uthi usunjani. Nale mali engiholayo sasebenza senginezikweletu ngapha nangapha ngikhipha ingubo zokugqoka zabantwana ezitolo ngekhadi. Ngithatha amaloni ukuthi silungise umuzi kodwa yonke le nto akayiboni. Senesikhathi esinganani uTata mhlawumbe nishadile nobaba? Ubaba sokuwumnyaka wesi9 lo sishadile. Kodwa kulomnyaka wesi9 sishadile waqala ukubheda sekuna 5 years. Sisishadile. So nje sekuno 4 years nje. Kulo 4 years kunenkinga manje ngihleze ngumuntu one-stress ngishona semsebenzini. Ngibuzwa abangani bami ukuthi hayibo wesinikiwe yini inkinga yakho? Ngithi inkinga isemuva. Angihleli kahle endlini. Angihleli kahle. Siyakwazi umuntu nje ohlezi ujabula sinikiwe yini inkinga yakho? Ngithi hayi uyazi bengingathanda ukuthi ngiveze lelo daba kubantu. Kodwa sengiliveza ngoba uthi sokubhlungu. Nami sengifisela ukuthi ungcono ngidlule emhlabeni. Uyababona asale aphile yena akayibonela impilo yakhe ukuthi uzobheka phi nayo. Mase ngicabanga lonto ngibuye ngibheka ingane yami omagcino ngithi hayi inkosi izosalela bama ngihamba mina. Iyona into ebhlungu kumina baba. Kodwa ke ubaba yena mhlambe kwezokuphuza uyaphuza baba. Hayi ukuphuza uyaphuza. Kodwa yena lo muntu. Kodwa akuyena lo muntu ohlupha ngotshwala. Akuyena futhi umuntu onolakha onesandla kanaso isandla. Indoda ephansi. Umuntu ophansi. Kodwa inkinga yakhe uzenzo zakhe uzenza ethuli. Futhi mezenza ekuqala mengimphikela mina bengixoxela abantu ukuthi hawo awumbhekisisa ubaba kwakho. Ngimphikela ngoba umuntu ophansi. Kodwa lento kwagcina sekuvela ngokufika kwengane yokuqala eyifikile. Kodwa uma uhlala naye phansi umbuza akayishi ireason ukuthi yini ngenzele izinto engisenzayo umama kungobani akayasho. Uvela axolisa. Uvela axolisa. Manje wena ufuna umzansi podcast ohlale naye phansi simbuze ukuthi kwenze njani baba. Ngicela ningisize bandla. Ukuthi ubaba mawuthi ungaba khona. Uthe ingathi ingane sengaphandle. Zu3. Ezenu ingaki? Ezami zu4. Manje kulezi ngane zu3 into ebhlungu ezu2 zilethwe salunjwa izibhodlela
sathengelwa ithini. Oh le ngane ifike ishiwe Yebo ifike enye ifike ina 3 days. Enye yalethwa ino 2 weeks. Futhi zilamane eduze lezi ngane. Zisakhona Zikhuliswa yimina. Namanje zisakuwena mama. Enye ingena ku crash manje. Enye siyaqala ke first year. Lo zafika ishiwa ngalolu suku wayibona wababona hayi siyahlangana kona kodwa banalokho okunqapha nje ngabe kuhlangana nami bangibukela phansi kodwa bebazi ukuthi ubhizi ukhulisa ingane zabo. Omunye umama futhi ungathi ugogo wale ngane lendala eyaqala ukufika wangitshela ukuthi mina ngiyenza indoda ukuthi yenze ibislima ngokwenza kungakho wamukela yonke into efikayo kuwena. Manje wenza indoda islim wena mina kusho ukuthi indoda kusho ukuthi ngidlisile phela uthi islima ivume yonke into engiyifunayo engiyithandayo mina. Khona uthatha le ngane iqhamuka ngaphandle abakuboni lokho lokwenzayo. Yebo abakuboni lokho engikwenzayo. Babona ukuthi udlisa indoda bona ungathi ngidlisa indoda mhlawumbe yona indoda isatohoza mhlawumbe ikhona amasendi kade lokho eyakubona. Kwamanje asawathola amasendi siqalise ukuthuka wena ke manje. Ngeke phela ngikhipha imali nginike oma wengane nazi ingane zabo zila ekhaya ngiyazisupporta ngiyayithengela yonke into anginayo ingane engiyikhethayo. Hayi mama ngiyaluzwa udaba lakho mama. Odabeni lakho ke mama ngiyaluzwa kahle ngiyaluzwa. Wena isicelo ke mama osicelele sona ukuthi size la ukuthi sizohlala phansi nobaba simbuze ukuthi baba kwenze njani mhlambe khona angagunyuluka mhlamba kusho okumphatha kabi ukuzenzela izinto azenzayo. Impela yakhe bengicela ukuthi ningisize sibonisane naye ubaba. Angichazele yena uthi yini inkinga edala ukuthi kube nje. Ngiyangijabulisa lokho mama ngoba uthe angithi umuntu ongenalo ulaka. Hayi akanalo ulaka. Hayi ngicabanga ukuthi ikhru yami. Hayi akanalo ulaka. Amuzwa ivoice mhlawumbe ungezwa mina ngoba ngiyathanda nami ukuba phezulu kodwa ngibuye futhi ngehle mase ngibona ukuthi ngikhuluma nomuntu ongenalo. Ongekho kuleyo nto ukuthi aloyevukula enhleze elalela nje Nkosi yami. Hayi ngizwa kahle. Hayi mama ngicabanga ukuthi abantu engihamba nabo la uma ubaba usefikile ingakho ngicela ukuthi manje sizame ukuthi simbizeke naye eze ngaphambili ungathukike mama ngoba akazi phela ukuthi ubizo wena la mhlawumbe uma engena nawe ungathuki ukuthi awunanga ubaba bese ngibuka nje soke simchazele ukuthi wena ubhalela uMzansi podcast ngesimo sokuthi kanje. Hayi mina ngeke ngithuke mhlawumbe yena ungaba nenkinga ngoba angizange ngixoxe kuyena akazi lutho. Okay. Bathanda abakhulu bomzansi podcast. Cabanga ukuthi niyalizwa ke udaba la mama la. Ngizocela bandla ninganyamalali ngoba ubaba usefikile ukuze sizwe ubaba ukuthi yena uzoyiphendulela thini kulolu daba nje. Ngiyabonga ningabaleki bathanda abakhulu bomzansi podcast. Ngiyabuya manje. Ngiphinde ngibingeleleke abathandi nabalandeli abakhulu bomzansi podcast. Njoba ngithemsile ukuthi soke simceleke ubaba sijoyine ukuthi ningabaleki ngoba ubaba useseduza hayi ubaba usekhona usefikile. Mama. Yebo. Cabanga ukuthi ubaba uyambona usefikile. Sicela simbingelele simngenise kahle bese siqhubeka nodaba lethu. Baba. Baba. Ninjani baba? Yebo ngaphela bhuti. Hayi siyaphila nathi bhuti. Igama ngumzwandile ngwakamsani ngiqhamuka ngaphansi komzansi podcast. La sibhalele umama la nje ungathuka umbone ehlile la uyena osibhalelile ngoba kunodaba afisa ukulithula kuwena. Ngicabanga ukuthi uyamazi umama ngithi. Yebo ngiyamazi bhuti. Yebo. Mama. Yebo. Hayi nangu baba esekhaya la. Sicela baba before nje siqale siyakhuluma cela uqala ubingelela ababukeli bomzansi podcast ubapha igama nesibongo. Okay. Mina ngosamukelo wakaMthembu. Marvelous. Hayi siyabonga samukelo kaMthembu. Mama. Yebo. Hayi ubaba ngicabanga ukuthi usekhona la. Ngizocela ukuthi bandla udaba noma ungeke mhlawumbe usalibeka ngendlela ade ulibeke ngayo mhlawumbe kodwa ke awuphinde umbekele yena ukuthi kungane simcelile lana nje. Ngiyabonga. Baba Mthembu. Into engikubizelela ngikuhlanganisa nalabo abantu engihleli nabo. Hayi ukuthi ngiyakubukisa. Angikubukisi mina nami ngiyakuthanda. Njengoba ubona ngenzela yonke into. Mhlawumbe uyakwazi lokho. Mina ngikhala ngikutheni baba ngendlela ohamba ngayo, ngendlela owenza ngayo. Ingiphatha kabuhlungu ngoba
ingifisa lapho ukuthi ngibe nalokho ukuthi hayi njengoba ngunesi ngingakwazi ukuthatha philizi nale ngokuhlanganise ngiyibhuzele ngivele ngiyithulele ngidlule emhlabeni ngenxa yezenzo zakho. Uyahamba ufike uyokhulelisa ngaphandle ingane ifike zilahle kumina kuwumthwalo wami. Nginey'ngane futhi nakuwumthwalo wami. Umuzi siyawuzama ukuthi isule ngisuthi umuzi obukekayo wabantu abaphilayo kuwumthwalo wami. Hhayi ukuthi isono esakho ngoba umsebenzi awunawo. Kodwa ngasho nje sisaxoxa sisa-right sawubaba nomama ukuthi hhayi ngizokwazi ukuthi ngiyimele into exegayo la ekhaya. Ma kuthi kwenzeka uthole itoho nawe uzobuye ungilekelele. Manje into sengihlukumeza ile nto siyenzayo. Uma usuhamba uyibhuru uhamba ukumithisa emveni ukumithisa kwakho ingane zilethwa kumina. Misilethwa kumina ngihlekiswa mina sangaphandle hamba ngikhulunywa ngabantu ngokuthi mina ngiyathula ngithatha ingane zakho ngibeke esandleni sami. Emveni kwalokho baba ayi angisazi-ke futhi nasekamereni nabo uyangihlukumeza. Ngiyahamba ngiyosebenza ngifike ekuseni ngiyosebenza ngibuye ntambama. Ma ngifika akalali ma kuthi ukhona endlini akulaleki. Asilali kuze kusi. Kwenziwani baba? Hey. Hayi inkonzo yakhona nje ungathuluza ukukhathala. Angimazi ukuthi yini into ayidlayo uthi ayenze lonto. Ma uthi uyamtshela ukuthi hayibo ngikhathela kutshela ukuthi kungakho ngimithisa ngaphandle. Uqando. Yebo, uvela athi kungakho ngimithisa ngaphandle. Okay, umithisa ngenxa yokuthi mina ngithi ngikhathele uthi hayi ngoba vele lento engiyifunayo ayisayenzeki ngcono ngiphume ngaphandle. Manje lento iyangidla ngaphakathi kuba kubhlungu kumina. Kuyudala ukuthi ingane isale ihlupheke la emhlabeni. Ngoba mhlama kudlula mina naye angibona impilo yakhe izoqhubeka ngoba akanamsebenzi awusebenzayo. Usazama ukuthi afese kungafeseki. Manje angisazi ukuthi ngenze njani. Sengicela ukuthi ningisize bantu. Ngisho nabalaleli abangizwayo cela banga-advise ukuthi ngenze njani. Hayi ngisathukile mina lento engilethela ngoba ngazi unkosikazi ukuthi uyazi ukuthi mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma ngomuntu oyithulelayo. Manje angazi ukuthi hlasembe lento angibizele yona la singayixazulula kanjani kodwa angakhulumuze mase ngirong kakhulu ukuze ngizame hlasembe unginciphisa. Ngisacela ukuzwa kuyena ukuthi isiphi izathu abonayo ukuthi mhlawumbe ngimhlukumeza kakhulu kusona. Awushilo isizathu bhuti. Umama ushilo isizathu. Uthi into akubizele yona lana. Uthi ucela umchazisele kahle ukuthi ubangelwa yini ukuthi uphume uyomithisa ngaphandle ebekhona lokumlethela izingane zangaphandle nasendlini uyakhala umama uthi wena uma ngabe ukhona awulali engathi khona into oyidlayo uyakhala uthi ucela umtshela ukuthi kwenze njani. Ngalapho futhi ngasho ukuthi khona into engidlayo kodwa ngayithengele uyena futhi ngoba kushuthi ngathi mengiphelelwe itoho ngabe ngisaphofema kahle endlini wabe engitholela something yena manje kuyaye ukuthi mengabe engene ebusuku ngifise ukuthi shuthi ngize ngithole omunye umuntu ebusuku engizo. Ngiyaxolisa bhuti ungene emadevini konke engayizwanga kahle la uthi kunento akutholela yona. Yebo ngayithengele uyena impela umama. Mama wamthengela Kunebhodlelana nje wathi angiliphuza. Ngingavuma lapho ukuthi kunebhodlela ngangafika nalo ngoba ubaba bewumuntu ethi masithi ngesikhathi kuphela umsebenzi noma besilala neminyanga yonke bese ngithula kakhulu endlini. Akungekho into enziwayo endlini. Yini inkinga akutshela ukuthi hayi i-stress. Ngoba ukuthi nje masihlele lapha emsebenzini nabangani siyaxoxa phela sabantu siyabonisana. Ayi njengoba sabantu besifazane siyathanda akusona stress ilento le owangithengela yona. Kanti wakuthengelani bhuti?
Kona ibhodlela nje awangifikela nalo khona ngizokhuthala ngoba ngisakhuthali ngoba Angithi kwaba lona lodwa ibhodlela engalithenga. yebo. Emveni kweminyaka emingaki lelo ibhodlela lisasebenza. Phela manje angithi lento ukuthi siyakhela ngaphakathi emzimbeni Hayi kumina. ngeke baba. Imabhuti wena uthi umama wakuthengela ibhodlela Yebo. okuqala Yebo. waliphuza lelo bhodlela wase uyayiqhubekela wena eceleni woyithengela ibhodlela owaqhubeka nalo ngoba ulifundiswe umama ibhodlela maye le bhodlela seliyaqekedula manje umama uyakhala. Sengibuye ngihambe nami ngiyolifuna ngoba waba wrong nokuthi wafike wathenga wangitshela ukuthi ngilitholephi. Sengibuye nami asimebuyile ngicela imali ngishaye ngazi ukuthi hlasimbe ngiyothenga ngithi ukuphuza ke kancane mbijana. Ngishaye ngazi ukuthi ngiyophuza kanti angisayi ukuphuza sengiyolala laba abanye amantombazane eceleni. Manje inkinga phela ngifuna ukuthi ngiyazi ukuthi leli bhodlela njengoba ngakuthengela first day. Wena nje manje lamabhodlela owaphuzayo wabeka phi ngoba ngiwabona endlini. Phela ngisuke ngikufihlela ngoba ngisuke ubona ungibone njengomuntu owenza kahle ekhaya. Kube ngazi ukuthi angisaqhubeki na ngifuna kube ngazi ukuthi wena. Manje inkinga uyabona ke lento oyishoyo ukuthi mina ngakunika ibhodlela. Right mina ngawona ekuqaleni ngoba bengifuna kufudumala endlini. Manje yini into edala ukuthi wena njengoba mina ngathi ngilethe ifudumala endlini wena usuyaphuma uphinde uyo-add libhaliwe nje lela bhodlela ungafunda uze ukuthi uphuze ugcine la. Masugcina la asafuna usuqhubeka. Manje wena uyaqhubeka uhamba umithisa manje ngoba umithisa umthwalo sokowami. Mama kusho ukuthi angiyeke leli bhodlela. Mhlasimbe khona enye indlela esingenza ngayo ukuze ngingaqhubeki ngandise lezi ngane lezi ngoba nami nazo lezi ngane lezi buye zingithwasa umthwalo kakhulu. Mina nginankinga nokuthi uyazalisa ngaphandle ngoba kwamina ngavala ngoba ngibona ukuthi ingane seziningi umnotho uwile. Manje wena inkinga yami itheni wena uyaqhubeka nebhodlela uyaliphuza. Ingane la endlini ziyanda. Ngifanele ngithi mase ngizothola impesheni yami ngihlale phansi ngihlale ngidle lamandla ami. Ngeke ngikwazi ukwadla lamandla ngenxa yezingane eziningi ingane. Mama uyazi ukuthi ngiyena umuntu okhulumayo mina. Kodwa bengicela mina uthi hlasimbe noma la usebenza khona ke ngoba ngisawafaka lama CV kodwa abuyi back. Ngabe ngicela ukuthi Ima ngicela ungene eMaDevonport. Ake sibe eceleni kokufunela nemisebenzi. Ake sidile naloku umama khala ngakho. Angithi akuze umama khala ngake kuphi ilokuthi izingane ziyeza iqhamuka ngaphandle. So into akhala ngayo umama ukhala ngokuthi ucela ume kuleli bhodlela. Iyona into esisafuna ukuyilungisa manje leyo ukuthi ake kume ebhodleleni ngoba kulethe inkinga la ekhaya ngithi mama. Yebo. Uyavuma umama ukuthi ibhodlela la letho uyena. Ibhodlela lokuqala lethwe yimina. Kodwa mina ibhodlela ngifika nalo ngamchazela salifunda ufundile nami ngifundile. Yebo. Walifunda uyazi ukuthi kugcina phi maliphuza ibhodlela. Ungabe njengoba ngesikhathi eliphuza kwaphela lokho. Uyabona kunembize efana namaphilisi kunamaphilisi laphuzwa abantu besilisa. Yebo. Kodwa ayakalela ukuthi waphuza ngalezi izikhathi engaka. Ngeke uliphuze iphilisi ungenayo umuntu osimamela eduze kwakho ngoba uyophuma uyodala icala ngaphandle. Uhamba udle ngulingani zabantu. Manje uyalazi ubaba walifunda ibhodlela. Mina bengizama ukuthi ngilethe imfudumalo endlini naye ajabule nami ngijabule. Nami ngangenwe ukukhohlakala ngiphume ngaphandle ngizofuna amadoda ngoba ngikhethe yena. Kodwa ubaba ngimuzwe ekhala ngokuthi uthi into emenza azafuna ukuphuma ngaphandle ingoba wena uyakhala njalo uthi ukhathele. Ngiyakhathala ngesikhathi sokukhathala kodwa hayi njalo phela. Kodwa yena mangithi ngikhathele make ngingena endlini mawuthi ukhona ushiya yonke into ayenzayo siyongena emakamereni. Angisakwazi ukuthi ngiyenze into zasemsebenzini. Mama ngithi mina at least uze ngifisa ukuxolisa ngalento engenzile. Uyazi ukuthi ngiyazi kuma ngikonile ngiyathanda ukuxolisa. Kodwa at least ukuze ngizame support endlini. Ngicela noma la usebenza khona noma
kuthiwa kufuneka iklinakeke ukuze nemali ikwazi ukuedeka ithi ukuthi xaxa njoba ngisahleli nje. Kona vele angithi siyazama. Kodwa mina ngikhala ngokuthi ngicela ungangandiseli ingane. Uthi ukuyehlisa lapho enganeni. Hayi ngicabanga ukuthi kuzofanele ngoba kukhona elinye ebelisasele kodwa khona bese kuyintwana elinye ibhodlela. Yebo kodwa bese kuyintwana encane. Bengicabanga ukuthi ngivene sifike nje ekhaya ngilikhiphe le ngilifihle khona ngivene ngiyichitha. Ngivuke hlasimbe kusenikeke ngizama ukuphuma ngiyopaqoza. Kusuthi wena baba uthi isixazululo sethu la kule bhodlela uyathembisa manje masisuka manje uzofika ulichithe le bhodlela ngwali kuyisela umninizi wakho. Yebo. Li strong kakhulu le bhodlela uyakhala mama. Ngimthandi futhi mengabe ekhala kanje. Naye umuntu obuya benolaka kodwa ayena umuntu onolaka kodwa esecikwe ilento le. Ngoba lezi ezinye izingane ibuye ihluphe lezi esangaphandle. Ibuye ihluphe lezi ngaphandle. Kube mina ngithi thatha izingane uyizenze njenganezakho. Ungahlukanisi ukuthi usibanibani usenze ukuthi usibanibani Kodwa usenze. yena ukhombise ngathi umama oyithandayo ingane. Hayi yena uyayithanda impela. Kodwa manje mengabe esediniwe ubuye kwesinye isikhathi kube ngazi ukuthi lezi ezangaphandle izona kakhulu. Lezi ezakhe kube ngazi ukuthi izi right. Hayi ngiyaxolisa ukunibamba bandla sabantu besifazane, sabantu besimama. Ngingabeka kanjani? Vele abantu besifazane asikwazi ukuthi sikhulise izingane zomnakwethu. Ngoba kwathina bobabili omnakwethu mina nomnakwethu ngeke sizwane. Kodwa njengoba ubona ngayamukela ingane ngayithengela iphembesi kuze ikhule ingane ngithengela ithini kuze ikhule kusho ukuthi ngiyayithanda leyo ngane. Manje mase kuthiwa kunento enzeke ekitchen makithi ngiyathetha. Athi ubaba ngiyakhetha ngoba lezi ingane Asho phamkwazi ingane. Uyasho njalo mahlela ukusofa. Asi mina ngiyabanjulula ngoba lezi ingane ngoba uma wazo bazilahla kuwena ngoba uyitsaka ngokuthi imali eyakhulisa ingane eyakho. Baba nale linye iphutha engeke singalithandi uthi umama wena uyakhala uthi ingane akakhombisa uthando kuzona zonke bese uyanothisa ukuthi engathi lezi zakho uqhamuka nazo eceleni ayithandwa. Kodwa mina mangibuza umama indlela akhuluma ngayo umama ukhombisa uthando akekho umuntu wesimama ungathatha ingane isayincane zibe impilo ilandelana bafu. Alokethi nje hayi ngiyathatha kulungile ingane yomnyeni wami ayibeke la aphinde athathe esibili athi ngiyayithatha ingane yomnyeni wami ayibambalwa kakhulu abantu abangenza lonto. Uyalazi nawe iqiniso mfowethu ukuthi abantu besimama bamncane kakhulu abantu abangenza lonto nginamanga mfowethu. Hayi awunala amanga lapho mfowethu. Okunye ngibone ngasikhathi mengabe esezenzela lezi ingane lezi. Ngishawe stress ngiphume ngihambe ngiyoyithintela lokho okuphuzwayo nabangani. Umthwalo unzima la kumama. Umthwalo unzima. Ngalesikhathi mase ngishayile ke yaba ke khona la engikhulumela lokho ngoba usuthatha isibindi. Sekuthi ubona utshwala. Kanti ngalesikhathi usunyomfa ngaso. Ila esengimona khona. Kodwa nje uyangixaka ngoba eyophuza usho uhambe eyophuzela mina ngoba lento uyayibuka athuli engaphuzile. Zixabane zona zodwa ingane mina nginasikhathi sokushaya ingane anginasikhathi sokuthethisa ingane. Zixabana zona zodwa ingane zomuntu oyedwa. Ezababo yedwa lezi ingane. Zixabana zodwa. Mangithi ngiyakhuza uthi mina ngikhulumele zami ingane. Ngathi uyasayida. Ngathi ngiyasayida. Kanti yena akaboni anginayo ingane engayenzela ibirthday yosuku layo. Ingabe yami ingabe yakhe. Zonke izingane ngizenzela same. Makuthi kuyobhishi siyebhishi. Makuthi kuyenzelwa ekhaya. Ukuthi akusale lezi engazone zami angihambe nalezi. Futhi makushaya usuku lebirthday lengane yena ubona ngokuthi ngiqoqa imithwalo yabantwana. Ngimtshela ukuthi birthday namhlanje sibani ya birthday. Ngemali yami. Angikhethi ingane ngigqokisa ngokufana. Lapho ke angifuni uqamba manga uright impela unkosikazi ngoba ngeke ngifike nje kwayimina angizazi
angikwazi ama dates ezingane zami ukuthi anini ngifike nje sekubekwa ama drink ematafuleni kubekwa amakhekhe ngimangala ngifene ngithuke ngiphume ngihambe ngiyoyiphuza bese ngiyabuya ngibuye esihlahleni mase ngishayileke bese ngibuza ukuthi hayibo kwesinye isikhathi ngeke ngikhulume kahle kwesinye isikhathi ke uyazi ke phela utshwala ke ukuthi kunjani kuyakwenza ukuthi ukhulume nento ongaqondeli ukuthi uyikhuluma kodwa sukufuna ukuyikhuluma sufuna ukuyikhuluma kodwa mungabe ungaphozeli uyanqena ukuyikhuluma kodwa muke waphoza ubusuyayikhuluma ngaleso sikhathi ngiyakuzwa mfowethu ubusuyayikhuluma ngaleso sikhathi kodwa kulokho mina unkosikazi njengoba ngilethe la ngizozama ukuthi ngishintshe kakhulu nakubona amankwebevvu la ngizozama unginciphisa nasembizeni ekulestage ngizothi mengabe ngifuna ukuphuza ngithenge ngikubeke endlini ngiphuzele ekhaya ngoba enye inkinga ngibuye ulakale uphuma uyophuza nabangani ngoba nje abanye sebeze bathi ngidonswa ngekhala mina ekhaya besho yena bethi unkosikazi ngidonsa ngekhala kanti uyazi wena ayikho leyo yabo mehambile yosebenza nami ngiyapheka kune list nje lapha endlini ukuthi kupheka bani namhlanje hlase mina ngizopheka irice afike sezopheka ukhari ntambama bese yaphaka ke kudliwe endlini hayi ngizwa kahle hayi ngizocela ukuxolisa mina nje kuyena umama uthi hayi ngizozama kodwa bengafanele kodwa eze la sizoyikhuluma izobuka abantu abaningi ukuba ungitshele nje kahle bengizobuyela nje nganeno sisesekhaya hayi lapho baba into yangiletha lana ayokuthi noma ngakhuluma nawe uyazi ubaba kwami nenkinga uthi ukukhuluma naye ukhuluma naye uthi nibonisana akakuphenduli umuntu oyithulelayo ukuthi uyizwile lento engiyikhulumile noma akayizwanga angisunderstand mayivela ungunderstand noma uright noma wrong into ovela athule uluyise ngoba uyathula manje inkinga ilapho angisakwazi ukuthi ngenze njani ngathi mina kahlahle baba bese ngidecide ukuthi ngithathe ezithi mina ingane ngiye kuleli asayite ngimthengile mase wena usana nalezi ezakho nibonisane lapho mina ngiyoqala ngiyofaka umjondolo sengihlala nezinto ngeke nkosikazi ngcono ngizame mina ukuthola itoho nje ngoba lento yokudonsa ngamakhala sigcwele umhlaba wonke nala ngisebenza khona ukhona omunye usecurity lafika lathi hayi sinikiwe sikuzwile ukuthi ubaba kwakho hayi isidwedwe kuwe yayizwa lonto manje if ngifila kanjani umuntu mengitshela kanjalo kanti ngenzela yonke into ayikho into engayenzi kwawena unekhati elingena imali ongayisebenzanga hayi nkosikazi mungabe usuhamba ungishiya nezingane ngizozondla ngani hayi kuchaza ukuthi phela omawazi bazobuya phela bazoba nezindawo yokungena ngoba mase ngimuvile mina bazokwazi ukufika njengoba lowa ugogo le ezangithuke ngalokho ungimise kahle awu mem ngicela ume lapho ngime kahle ke azangixoxele angikhulumele lamanyala afana nalawo angimphendula ngathi hayi ngiyabonga ma ngimbiza njengoma wami ongizalayo ngoba umnakwethu phela uma wami ngathi hayi ngiyakuzwa ma ngiyabonga ngishawe isikhathi ngiyihambela labo mama laba beingane abaseceleni hayi ukuthi omama aba straight njenganawe abantu engitholela bona mehleli nabangani sijabulela bese uphutha liyenze bese kugcina kulalana ngenye indlela engingayi understand nami ngibone sezithonasa izingane vele ke zami izingane ivele iphume zimina ayiphikeki futhi ingakho bhuti ingane zakho zisheshe ifike endlini ngoba kusuke kuvele kwenzeka iphutha nakulomuntu osukulale naye mhlawumbe into yasematshwaleni bese kuthiwa thatha ke lengane yakho yohlala nomfazi wakho ngwavela usuwenze nje into efana naleyo nje bhuti ngizwa kahle bhuti kusuke kuyinto engayihlosile kodwa ukuthi ngiyihlose ngoba kodwa kuyabona ukuthi isolution yethu la ingaphuma ngokuthi uvuma ukuthi uzoyeka lento ukuthi uhambe ulala na wonke umuntu endleleni ngoba engathi lento ayimphathi kahle umama futhi ekulaleni kwakho kuphuma nomuntu uyabona futhi nje ukufika nje ekhaya ngichithe lento le bese ngizama ukuthi nami ke
Kaba kukhona ke la ngizozama khona ukuthi ngilokhuze amatohwana ngihambe ngimbambise ukuze ngimlele kodwa angaphumi yena ekhaya angaphumi ekhaya uzongibukenisa nabantu ke futhi mephuma ekhaya ngoba nje even ngisho ekhaya bamthanda kabi but ngaxoshwa ngisho ekhaya mengasaphumela kuthi hayi wena udlala ngonkosikazi. Hayi ngizwa kahle bhuti wami mama. Yebo. Hayi ngicabanga ukuthi ubaba uyamuzwa. Ubaba uyasho ukuthi uyathembisa ukuthi uzoshintsha uzohamba uyichitha imbiza ngiyasayisebenzisa futhi imbiza ngithi. Hayi ngeke ngisayisebenzisa. Ngoba sisadinga ingane eqhamuka ngaphandle. Umuntu waba wrong uyena ongijwayeza lembiza. Kodwa uthi wayengakuniki ukuthi uyiphuze ngalendlela oyiphuza ngayo uthi ngathi awusayiphuzi manje usuyagamgeqa. Angazi ngingabeka ngithini kodwa uyangishiye nje abuya asebenza ebusuku kwesinye isikhathi mengabe sengiyiphuzile oh iba inkinga lembiza masuyiphi hayi ufuna uyeke ngathini hayi ufuna uyeke izokulahlekisela ngempela uyabona ukuthi uyalahlekelwa ngempela unkosikazi la okunye hlasimbe ikhona enye indlela esingayizama ukuthi idambiseke egazini ngoba iyahlala naye egazini uyakwazi ukudambiseka idambiseka ndlela hlasimbe ikhona indlela ikhona enye into uyiphuzile ngabuthi isinamandla ekufanele uyiphuze futhi ukuze iyehlise amandla. Manje lapho mina baba ngisakwazi ukuthi ngikufunele izinto ezizodambisa imizwa yakho ngoba ekugcineni ugcina futhi makudamba nomphela ukhale futhi ngami njengoba ukhala ngami uthi mina ngakulethela lembizi ukuthi ibe nesifutho endlini walokho uqhubeka uyoyithatha imbiza wena ngingasazi manje namhlanje mangithi mina ngizohamba ngiyokufunela udokotela azokudambisa imizwa yakho uzobuya futhi uthi buka sengumfazi njengawe wena wadala konke lokho angisazi phela ngicela ningisize babukele ukuthi ngenze njani unaye ubaba ufanele makuthi ukwenze ukuthi nayeke imbiza uyena ozobona ukuthi uzoyiqina kanjani futhi angingayisebenzisi njalo ke manje ukuze ingalokhuzi kuthiwa ima kancane kuthiwa ume kancane embizeni cela uyeke ngoba singenisa mina yabothi kuyonakala la ima embizeni ima baba njengoba ephika kusho ukuthi usafuna ukuqhubeka ehambe eyozala abantwana manje mina baba ngifuna ukuthi ngikhulume phambi kwabantu kanje uthi mawuthi uyaqhubeka uyothola enye ingane leyo kho uyoyibonela ngigcina lezo esu3 engizamukele ngemuva leyo mawuthi uqhamuka nenye ingane hayi baba ngiyakucela please ngiyakutshela ukuthi uyoyigcina leyo ngane uzoyibonela but cabanga ukuthi uyamuzwa kumama uthi uvala ngaliphiki uthi kuko konke lokho sekukhulunyiwe nosekwenzekile makwaphinda kwakhona enye ingane ozoyiletha eqhamuka ngaphandle ila ubugcina ukubona ubuso bakhe nginamanga mama ngeke aphinda angene la ngihlele khona yezwa mfowethu uzoyibona ke ngisho uyacela ngisho ubhuti wakho omdala ngiyomtshela ukuthi hayi bhuti sengikhathele ngiyabonga makuthi nje ngoba la kubiza yena ngingaphuma ke ngiye kusite esilithengile sifuna ukwakhela abantwana ngiyohlala kulona isite ahlale ke emzini wakhe akhululeke nabantwana bakhe ngiyamthemba hayi mama angifuni ukudlala ngawe ngizoyibeka unimbiza ukuze uthi musubona ukuthi ihlale kuwena kube wena uzothi thela kancane angisayifuni kuthiwa yimi wona usayidinga ukuyisebenzisa mina ngithe no ngisafuna hayi thela kancane okay kodwa esikhundleni sokuthi ke ukuthi yaqhubeka lamaphutha ayenzeka ngaphuma mina kusale wena futhi ngathi ngibona ungathi la ehambe yophuza khona akasaphuza utshwala obustraight ngoba mhlambe niyamuzwa ngisho maye ekhuluma kukhona la ukhatheka khona mhlambe kunomunye utshwala abujuthe nako aphuze akaphuzi ngalowo ndlela ukuthi ungathi hayi nasi isidakwa kodwa uyambona ukuthi udakiwe kodwa kuyamlimaza manje angisazi ukuthi ngenze njani ngaye hayi uzolungisa ngizonciphisa sengizophuzela ekhaya utshwala sengizophuzela ukuthenge nje ubeke efrijini ngizwe ukuthi sengiqedile umsebenzi wasendlini ngekuthatha ungekho bese ngiyithathele okuncane-ke ngishaye ngilokhozi hayi ngicabanga ukuthi uzileke mama but
Cabanga ukuthi umzwile umama ke inkulumo uyivale kanjani uthe uma kwaphinda kwakhona ingane engena la ngegate ekuthiwa ingane yakho kube sekuphelile. Ukuthi mina ngiyaphuma kodwa hayi ukuthi uphume yena. Hayi Ngoba lento ehlala kuyona. hayi kuthi ukuxabana phela ukuxabana Hayi. kodwa nawe ndoda shintsha uba umama usakuthanda uyayibonela umama uyakuthanda akanankinga nawe. Kufanele kuphume mina futhi. Sicela nje sicela ushintshe Nami ngempela. ngifuna ukuhlukana naye futhi. Ngoba xa sengibeme ngasekufena yena kuqala. Angazi ukuthi mina ngaba yini. Kakhulu ubambo lwakho. Angazi ukuthi ngaba yini. Ubambo lwakho. Yebo. Hayi bhuti cabanga ukuthi hayi mama uyamuzwa ubhuti inkinga yakhe. Bhuti cha ngicabanga ukuthi okwethu nawe khona usafuna ukusho sesikena Hayi kona konke kwekungaphakathi kumina usukhiphile nawe bhuti ngicathi uzwile ukuthi uma wento akhala ngayo yini wathembisa futhi ukuthi uzoyoshintsha. Ngicela uxolo kodwa benginganakile nami ukuthi lento ingaze ihambe izifika la. kodwa baba muqhubeka ngizobuyela kubona. Ngiyona into engizoyishiya kubona nokubalalela ukuthi maye eqhubeka ubaba okwami ngizobuyela kunina. Ningitshela ukuthi ngenze njani. Wenze njani manje? Hayi kodwa ngoba nje sekhulume nathi nokugcina ke lapho mase ngibuyela kubona ngoba kwamanje mabehlulekile manje ukuthi sibonisane simakuhluleka manje ukuthi sibonisane siqhubeke nempilo. Mase ngibuyela kubona kusho ukuthi baba uyophuma ungaphethe lutho. mama. Yebo. Hayi ngicabanga ukuthi sesifike ekugcineni kodaba lethu la ungathini nje ukuyibongela kuMzansi podcast ngokufika kwethu la sikhulume nobaba. Hayi ngithi ubabukeli bami ngiyabonga nokulalela inkulumo yami nokuthi na makuthi nizoyizwa inkulumo yami nami ninginika advice ezodala ukuthi sihlale kahle nobaba okwami nokuthi ngithembe futhi ubaba okwami nje lento ayishoyo uzoyiyeka siphile impilo njengoba benjalo. Ngingabonga. Hayi ke ngicabanga senizwile ke bathandi nabalandeli abakhulu boMzansi podcast udaba la mama la ukuthi sesihambisa sizafika la nobaba wathembisa ukuthi hayi ngeke saphinde ngempela ngene ingane ngegate bazobuyela emfudumalweni bahlale kahle ekhaya bondle ingane zabo kube mnandi. Bafowethu ngiyabonga kakhulu ngicela singakhohlwa ukuthi si-subscribe si-like bese siyakhomenta ngoba ikona ngempela ukunyusa umsebenzi eyasemasanini ithi khumu. Ngiyabonga.